Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Tell me, say my name is Ganitas Timp. Indaba yokuthi uSibindi uhambe nesamba semali. Isamba yini imali eningi? Mhlampe imali close to 50,000. Siya estimate ukuthi le mali esele laphaya imalini, le mali ilobolo alihambisa kuphi ka amahle, because kuthiwa imvula mlomo 7,000. uSibindi wakwakhokha inkomo before wakhokha 12,000, so siyabala 12,000 abathathu plus 7,000 akubalulekile ngokwemali, ngoba le video ayikho ngokuthi ilobolo kube imali engakanani or iy'nkomo ey'ngakanani, kodwa khona kwenzekile. Engikubuzayo-ke nabanye abakubuzayo la kwi-show, angizwanga kahle mina guys ukuthi kufike nomseleko yini ukuthi uMayeni akazi, noma ubani oveza ukuthi uMayeni akazi ukuthi uSibindi uhambile uyokhipha iy'nkomo, kodwa ngokwale TV show ngathi kwazi yena nomseleko, noma ngingakhumbuli ukuthi kuvela kuyiphi episode la ukuthi le ndaba iphakathi kaSibindi nomseleko, so uma wakhe uSibindi okuwuMayeni akazi. Ngale kade uMakhwela lo number 5 unumber 5 kaMseleko, uMacele ubazi because mabebuya kaMakhwela badlula kuMacele Park basho ukuthi bahambe kanjani kanjani. Angizile-ke ukuzoxoxa ngeprocess yokulobola. Into esifuna ukuyazi, bakhona obhuti abanye abalobolile, ukhona usisi omunye mhlawumbe ubhuti wakho wakwalobola. Kungenzeka yini guys? Ku-possible ngempela? Yazi ukuthi indaba ngifuna ukuthi siyikhulume le ndaba le yokuthi umseleko kuphela owaziyo. Ngifuna le video le mase kwenzekile siyixhumanise or siyihlanganise nalawo umseleko athi khona ezinganeni ezingalaleli ubona i-religion kuzoba i-solution, because isonto kunento kufanele ukuthi liyikhulume ney'ngane. Manje-ke kule yokuthi kunomntwana ongadiscussa nobaba wakhe into bayenze without informing u-updating uma wakhe owumzali wakhe, because iya lapho le video. Ngingakayenzi-ke isiphithiphithi kakhulu, ake ningiphendule onayo impendulo. Ukhona onobhuti, ukhona onomalume, umuntu wakho wakwakulobola. Kungenzeka ngoba manje into yokuphuma kwemali engaka ihamba futhi ngale ndlela ngoba kwakhiwa ubuhlobo la. Izohamba imali engazi umama, angeke sazi ukuthi-ke ekhaya nekhaya kwenziwa kanjani. Mhlawumbe abanye bayishisa impepho before kuhambe, abanye bayathandaza, kodwa sesisho nje ukuthi ukuxoxa okuphelele phakathi kwabazali ingahamba kube kwazi ubaba kuphela, ukuze manje le video izosisiza sixhume kuleya nkulumo yamseleko ukuthi ey'nganeni ezingezwa kune-solution. Sifuna ukubona ukuthi isonto liyakwazi yini ukungena, ngoba mhlawumbe sibuka i-setup yekhaya ukuthi hawu, ubani owenze wabaluleka ekhaya kuqala before sithi ingane ayihloniphi. Ngoba manje makuzothiwa ngempela umama ubengazi, i-questionable le ndaba. Why azothatha isinqumo esingaka esikhulu futhi empilweni yakhe, kodwa uma wakhe akazi ngokwe-TV show, noma sebeqhuba wona-ke lowo shuni wabo wokubanga i-chaos nokuqamba amanga ku-TV. Ngiyaxolisa ukufaka igama lokuqamba amanga, kodwa ezinye izinto zivela ziyamanga, zivela zingalona iqiniso, ngoba i-step esingaka empilweni abazali bakho ibona abakunikeza ama-blessings kule journey oyiqalayo. Why kuzoba ukuthi kukhulume ubaba nomfana ngempela yenzeka le ndaba? Ayi-ke kodwa guys, angifuni ukukhuluma into ngiphinde nginiphendule. Ngiyabuza ukuthi kuyenzeka yini? Bayasikhohlisa benjani? Kuyenzeka imali close to 50K nakhona
asimeni la ukuthi imali ingakanani akunankinga. Asimene ekutheni kuyenzeka yini, kuyenzeka ilowo mbuzo ukuthi kuyenzeka yini noma ingenzeka into enjalo. Hawu, hhayi kunedrama kwamanye amakhaya ngeke ngoba ngibabazile.